Ya, sanibonani bafowethu emhlabeni wonke eSouth Africa. Ngibingelela amakhosi akhona, ngibingelela eNdlunkulu. Bafowethu sisemanzini kwaNtombela ngaphansi kwefele emnyama. Ngicela ukwenza le video eyokuqala futhi mhlawumbe eyokugcina ngoba mhlawumbe uNkulunkulu usezothatha mina manje. Ngenza le video umoya wami uphukile kakhulu, ungaphuki namhlanje. Sesihanjelwa abantu abayisithupha kwaNtombela uma ngibala kusukela ngonyaka ka-2021. Abantu abahambayo bayigazi lami, bayinyama yami, bayithambo lamathambo ami. Mina ngisiza abantu, ngelapha abantu abaney'nkinga engingahlobene nabo, abeza ngey'nkinga. Njengamanje uhambe umfowethu oyiwela uPhumelela Ntombela. Bonke labantu uma behamba emhlabeni angitshelwa. Isizathu sokungatshelwa ukuthi kuthiwa ngithwele ngabo abafowethu, odadewethu, umndeni nje wakithi. Kuthiwa ngithwele ngabo noma ngithwele ngedlozi lakhona kwaNtombela. Sekufike le nto la engiyidle khona yaze yaba nesilonda ngoba siyaphela, uyaphela umndeni kababamkhulu, ziyaphela iy'ngane zakwethu, ziphelele enhlabathini. Akukho inhlambuluko ezenziwayo phezu kwamacala ashiwa umkhulu nobaba, aphinda futhi ashiwe ubaba kamkhulu owayebulale unkosikazi wakhe egcekeni ekhaya. Nobaba nomkhulu nabo babengaxolelene, umkhulu wakhipha ubaba ngomkhonto ekhaya egcekeni kwaNtombela. Thina njengabantwana abancane la sikhulele khona ekhaya, asikaze silibone uxolo phakathi kwababa nomkhulu. Mina nje angikaze ngilibone. Nami futhi ngaphinde ngakhishwa kanjalo abafowethu nodadewethu ekhaya eMlazi, emzini-ke esasesathi sazi ukuthi sakhela wona ubaba. Manje-ke kubuhlungu bafowethu uma uzolihlephuka inyama enyameni ngoba abantu laba, noma ngabe kuthiwa-ke ngithwele ngabo, umbuzo wami uthi ngiyabadla yini? Uma ngibadla ngibe sengitholani ngalokho? Namhlanje ngigcwele iy'nkundla zokuxhumana ukuthi ngibulale iy'ngane zakithi. Kubuhlungu kimi kakhulu ngoba ngifike esidumbini sakithi sakwethu ngingakwazi nokuthi ngisondele abantu engingabazi, usondele abantu engingabazi nokuthi abakwabani. Ngisho ulimi lwakithi angikwazi ukukhuluma nabantu bakithi ngenxa yokuthi makuhamba umuntu imini ibheke mina. Ngisho kuthiwa ngi-attendile emngcwabeni, ngisho umndeni wami, iy'ngane zami kufanele ukuthi zimela kuzoba kubona khona wonke umuntu ngenxa yokuthi kufanele bayibheke ukuthi bame endaweni enjani, kungathiwa khona into asebeyishile noma khona bakuthathile emakuhlangene umndeni. Ngiphila leyo mpilo, but-ke kubuhlungu bafowethu nodadewethu ngoba siyaphela, and okubuhlungu kuphela isisu sakwethu, kuphela iy'ngane zikababa. Ngoba udadewethu ngonyaka ophelile ngathengelwa iy'nkabi ngoba kuthiwa ubulewe yimina. Umfowethu njengamanje ulele phansi emhlabeni. Udadewethu ozalwa u-anti ngoFebruwari besimngcwaba. Kubuhlungu kakhulu. Bengicela abantu bakwaNtombela abadala nabaphethe umlando wakhona ke bayingenelele manje ngoba isithanda ukwesinda. Nami njengoba nje
ngikhona kubuhlungu kumina ngoba nami nginey'ngane engayingcwaba ezahamba emhlabeni zami, nazo kwakuthiwa ibulewe yimina. So bafowethu, sengiyalifisa manje-ke ikhambi lokukhipha leliva ngoba libuhlungu. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubona abantu ongabazi uze usuzwa ngomuntu osegoli, wena usekhaya, ukuthi ekhaya kini sekushonile. But-ke kulungile, uNkulunkulu umqalisi